Njengoba sazi ukuthi namhlanje kusabalala iy'ndaba ezithi uMthandeni SK unikeze umshovo Gazu imoto wamupha Phew. Lokho-ke uWillie Mchunu ukuthathe yena njengamampunge lokho kuveza ekhasini lakhe lika-Facebook eveza ukuthi imoto le kade yadayiswa, ubalule nokuthi-ke imoto yashaya injini kwase kuthiwa ayidayiswe. Abantu abaningi-ke bathanda ukumkholwa ngoba umshovo uphiwe imoto namhlanje kwiqeqeqi khona lapho udinga ukuboniswa ukuthi angayidayisa nemoto noma angayidayisi. So lokho-ke kwenza abantu bamkholwe uWillie ukuthi hhayi shuthi la sekwakhiwe itulo lokuthi kube sengathi idayisiwe kwathengwa isikwele, kanti ngoba vese shuthi unikezwe ubhova ongasekho. Lokhu kuvezwe ngokuthi kulandwe ividiyo endala yazophostwa ekhasini lika-Facebook. Ngifisa ukwazi okwakho ukuphawula ukuthi wena ukubona kanjani lokho.